Baby ilanga bayithi iqolo. Liyashisa lona lela. Yashisa wayizabe ngifile wayithi ngicela nje ukubapha kancane. Kunenkinga enginayo la mani. Angazi noma amehla angathatha abone kahle noma kwenzakalani. Sengenzeni baba ngoba ngithi phela ngiyiphethe kahle baba. Ayikho ngawe nkosikazi le ndaba. Le ndaba ingani phela ngoba Buthelezi. Undodakazi. Yebo, indodakazi yethu. Kona Le ngane angisayitholisisi kahle. Impompekile manje seyinkulu. Angikuzwa baba ukhulumela kude. Yakhuluphala kangaka yenziwa yini? Khuluma nkosikazi. Baba uthi hey baba, ngabe ukuthi ugudla lento engiyishoyo yona. Engiyicabangayo. Hayi, nami nkosikazi. Awuyibeke uyibeke. Uyenabisa nje baba ungesali. Nkosikazi. Ukumitha angeke kwenze. Ngeke baba ngiyapheka ngamokhumana baba ngenyawo. Ngendlela engumsola. Ngamomntunga bebe ngenyawo impela qinqo. Nje manje. Ngikhona. Hey. Ngeke baba ngidla ntambane ngakwenza ngifile. Ngisemgodini ngcwatshiwe. Phela kuphela umemulo ngonyaka ozayo lo muntu. Vele sasihlose lokho phela ngumafungo seleyana mele vele enze lo memulo. Imfundo lapha esibayeni ufuna ukubenzela ngayo umemulo. Yabona nje le kuphela. Iyona phela bese sikhiphela umhlahla ophilayo. Angeke baba ngiyagoloza. Ngeke ngiphila. Angeke. Yesibongo sakithi ihlazo. Ngabe ungigile amagoda phekwe ehluthu. Ngeke ngasakwenze ngiphila. Aza ngimnaka. Ngithi phela ukukhuluphala kangani uma ubaba seyibona phela ubaba uyazi. Baba mdala inhloko ezinkulu manje noma uyafika. Ngimbonile funa izikipa zakho zakudala ngamangathi. Isiyaqonda ngeke. Nkosikazi ngeke. Ngiphuthuma kuye baba bakithi ngiyaxolisa ukushiya phakathi nomsebenzi. Sengizosasengenzela ukuthi ufice namahewu bakithi endlini sengilungisile ngiphuthuma ingane. Ngiyabonga. Ilanga liyashisa ngafa indlala. Ngizokutholela namanzi abandawo baba. Yebonga nkosikazi. Usale. Ingangilingani lo engijwayele kapha. Kuthi ngiphuthume kwamangcobo. Ngiyamaza bathi sesihlale nawe. Ingangigila le. Sengaze kubona ubaba ngingaboni. Sengaze kubona ubaba ngingaboni impela mina ngiphile. Hey! Engangigila le ngane. Kungama mantungwa.